ngizongena ke esigabeni esibaluleke kakhulu. Unhlanhla General Mkhwanazi. Unhlanhla General Mkhwanazi utholakale addressa mhla 6 uJuly. Lo 6 July abe addressa ngawo uwona lo owenze disaster, and naye I believe ukuthi it was the last result. Ngoba thina labo boholi mina ngiphilile nawo ngibazi attitude yabo in and out. Ma ngabe umuntu nje oshiphile njengami kanje, they don't take notice of you until something unusually happens, then they react. And then nakhona ukureacta kwabo ba reacta ngokuzokumanage bese begijima beyochazela amaboss abo leziphuphu lezi kakhongolose nabaholi laba bagcwele lapha beyiphuphu iduphunga lezi bese igijima sizothi I don't worry sir, don't worry party is under control. Besho thina bethi we are under control. Beqamba manga bemisleader umholi ebebuka enye into yena ngapha ubuka enye into, uyabona. But they all know those are haters. Who is under control? There is nobody that is under control. Who is angry, and there is nobody is under control. Who have no economy, there is nobody under control. Who is hungry, and the state is being turned to a social welfare state, and is being looted by criminals. And for ukuthi Mkhwanazi aphumele obala ngomhla 6 July akhulume lento ayikhulumayo, for me personally ngiyamncoma kakhulu ngalokho. Umsizwa lobo kwaZulu sikubiza umsizwa leyo nto. Well done kwale Nkosi. Nawe indoda uyazazi nawe unamaphutha. Akekho umuntu ongenamaphutha. Umuntu mayiphefumula unamaphutha. Nawe unamaphutha akho, but okuningi okuhle sikubonile ukwenza thina. Sikubonile wenza uzinzo kwi province yethu, especially thina la commissioner khona kwaZulu Natal. Kodwa futhi ngeke ngisho ukuthi mina uyisokela ngalasici. Kodwa futhi angikwazi futhi ungakubongeli futhi ubuqhawe bakho ukuthi kuzosungulwa i-commission engasungulwanga uRamaphosa, i-commission kaNkulunkulu ke le. This is a God commission. Madlanga committee check in communication. Imadlanga commission lena is a commission of God. It's not a commission that declared by Ramaphosa. Never. Amjad. Into ngizoyisho emini yodwa yokuthi how many commissions that we have had in this country. Truth Commission ubani ophathe ejele. Truth Commission umuntu wagcina ephathe ejele uyedwa. Bazokhumbula obaba nobe ngasekho oMandela no Tutu. Wabhadla umuntu oyedwa lo umlungu wabulala uKhrizana. Wafa abantu abangakuleliswa. Because it was built to manage a situation and ukuthi lihile abantu ukuthi cha athi umuntu ngibhodlile vele umfowethu ngeke asavuka base beyakhohliswa. Papa man Africa. 2 Marikana Commission. IMarikana Commission ubani waboshwayo lapha? Ubani ophathe ejele kuMarikana Commission kwafa abantu bakithi abangaka na? Ma-Afrika ngiyabuza anaba commission. Nganza ukuthi ngiyabuza. Ngithi Ningizimu Afrika ngiyabuza anaba commission. No one was arrested because laba bantu they sit under one umbrella, they sit under one roof, and ngolokho ba protectane but one nami ngiyacela. Wenzakalana eMarikana eNorthwest. Boshpala. The real gurus, they were never arrested. Next. Nyakutshela ngithi mina emveni kwalokho to fast forward kwaba ne-unrest kuleliso. Kwaba nezondo commission before unrest. Izondo commission eyathatha 1 billion ukuhlala kwayo. Zizikodwa siphuzela nabo sithakola nabushwala nje. Kodwa baze bavuma ngisho ukuvuma ukuthi uzizikodwa evuma ukuthi kwa transfer 800,000 kwi-account yakhe. Kwi-account yakhe wathengela imoto somewhere somehow. Ngikhuluma la nge-politician.
eyavuma if found guilty kwizondo commission. Kodwa any prosecution 0, any arrest 0. Ukwethe Mantashe kwazi kwayongisha emzini wakhe kwenziwe research yokuthi kunenkinga yokuthi kwaba nama development security okama camera lomuzo lokugishima amabhoko ele Eastern Cape. Kana intuzuma ngesisu le ukwethe Mantashe. Wawaboshwa wawa step aside 0. Umama uNomvula Mankonyane watholakala naye implicated kwizondo commission. IBusasa was implicated kwizondo commission. Kodwa umastermind wakhona watholakala ekhululekile esentaze esebhakuza nankinga emboloko kwathi ufile ubulawe icorona yamginqa phansi kwebridge. Imoto yayiphilela akunalutho kodwa umuntu ufile umngcwabo wakhe sasubone njengoba Sharp Clerk eAmerica says what they is no more. We are being managed. We are being managed. We are being managed, South Africans. We are in danger and we are being managed. And then, embengalokho isaraleli lawa busasake elelamalokho kuthiwa washona abebephethe nalo kuthiwa bewuCEO owakhona wa-attend icala kabili kathathu kwabonakala kwasekukhulunywa nemedia kuthiwa tswi vala lama-sanction yokuthi lento ingaveli kakhulu kwi-media futhi abantu bayihluphekela vele banenkinga kagesi bazosheshe bakhohlwe and then we are blinded sakhohlwa ziphukuphuku 500 billion of corona othiwa ubolekiwe omunye igrant yashona philo mali yatholakala ukuthi angazozweli bashomula on point bani obani bashomula 0 othiwa kuyasesha wathi utholakala kanjalo othiwa ilale watholakala ukuthi lapha kwizondo commission kwi-state capture sakhona amagupta injini yokuluthwa kwelelizwe including indodana ka-former president uJacob Zuma was the center of all those things. Babizwa kwi-commission. Any arrest? 0. Yini ehlulukula njalo abantu bale India? 0. Is a wasteful expenditure that make no sense. Kwasuka lapho kwazongena isigaba se-commission ukuthiwa Phoenix massacre. Lawa fakhona abantu aba more than 1,500 if not 2,000 abantu abafala ePhoenix during the unrest bebulawa amandiya ebabulala ngoba ngihlala ngisho ukuthi mina amandiya sijwayela kabi amandiya independent state within the state independent country within the city of Durban and independent country within the province of KZN. Even General Mkhonazi is not doing justice akuthiwa amandiya ukhuluma kwakhe nje qonde kanjeyana kodwa ngamchallenge nasiqaleni namanje I'm still challenging him ukuthi lokuqonda kwakho nje lokuthulufulu kwakhe kanje uthini ngamakula avula 24 hours otops bakhona ama-drugs adayiswa njengeyinkobe lapha aphosela njengeyinkobe lapha njengeyimabuli akundaba zalutho amakula ne-army yawo ano reaction no KZN bani angeni lutho lapha naluyabulawa lushuphulwe kunanompulo kuphoswa kongisha abantu lapha ePhoenix iWest lekukhalwa ngayo isupply Phoenix ngama-drugs ingane ezincane lapha eBhambayi naseNanda bese zibulala abantu bese kuthiwa zonakele supply amakula amandiya because at the mastermind they've learned ukuthi thina siwicked kangakanani so they got all means of protecting them. That's why they are Hare Krishna, Yo, from Philippines, I don't care. You can kill me today. But let me already. They're beyond bed. I'm China me. I'm not sabi food. I'm not daba food. Mina iPhone yami ngilokhethe impilo nguphi ningibulala come I'm waiting for you ngimtshela iqiniso mina manje
abantu engidila nabo yilaba ontanga yethu bama 80s, yilaba ontanga abasilama bama 90s nama 2000. Can you imagine ukuthi i-system bloated kangakanani? How bloated the system it is. If kunama cash abantu othuwaza lo 1940 utwatazelela usaphethe. Waza lo 1950 60 usaphethe. He's not willing to let the spear to the next generation. Uphathele ukuthi usaphefumula after kusasa then nowhere. Upravin Kodwana ivision ahamba ipresent iyaphila ayiphile. There's no way, there's no system to groom the next generation in this country. Manje ke kulama commission enkhuluma ngawo. Nansi ke le commission okuyona ke esungulwe uNkulunkulu ke manje. Ngoba sinomholi oRamaphosa onenkinga yokuthatha izinqumo. Is a fear of decision-making leader and is an unfortunate leader. Umholi onebhat bese phinde futhi azoba umholi onenkinga yokuthi uma ngabe uyasaba uthatha izinqumo ngoba kufanele ayoconsulta oyisemkhulu babo kabakhe eStellenbosch. Ngithi ke mina into ezokwenzeka njengamanje as the president of the Bhinqa Nation, I'm not long a politician. I'm not a politician. I'm not affiliated with any political organization. I'm not a card-holding member of anything, but I am the leader of the society. Egypt, umphakathi wasukuma kwabakhona uguquko. Ingane zasukuma, intsha yasukuma. eBrazil wasukuma umphakathi kwabakhona uguquko. Ngikhuluma kumanje former president wakho nosajele. Bese kuzothi eNepal umphakathi wakho usukumile wenza iqiniso. Namhlanje kunoguquko. eFrance kuyaliwa uzoba khona futhi uguquko. Canada, Indonesia, kulelizwe kuvula utshwala, kwavula amagranti, kwavula social welfare ukuthi hayi emabethi wakhuluma sibathi emvelo kwalokho bese gejinya kuyohlekwa kubanjwa ama meeting to a don't worry chief, don't worry commander, don't worry president, everything is under control. Bese hleka behlekisa okwezimzimu uqhapha inyama yomuntu ebhodweni. Oh, he's being managed. Beshothina sihlekwa kanjalo kuthiwa we are being managed and we are being controlled. How many South Africans that are abroad everywhere in the world? Kodwa labo bantu zero abanakiwe izwe labo. Kodwa amathiwa kuyavota kuthiwe amanye embassy yothola ama ballots. Is insane. Kanza kwethu ningezama Afrika. Bese ngizobuya ukuthi inhloso yokukhuluma kwethu la akukona ukuthi ngikhuluma mina ngivula amehlo. Invulela i-now generation, invulela i-future generation. Kulungile ke thina baba bethu sebesenzele phansi baba bethu. Thina ke senzani ke thina kwenza iqiniseko ukuthi ingane zethu they don't experience the same suffering as a result of this system. Ngiyibuzela nje. Ngendlela abantu abangasebenzi ngabo lelizwe ngiyaphoxeka. Ngendlela abantu abokufika abaningi ngabo lelizwe iqala lelo. I would be very frankly straightforward. Uyabona abantu bokufika aba illegal. Ngikhuluma ngabantu mina abanama kwabona labo kuthiwa baba legal. Abekho legal nontshana ngeqiniso. Abantu befika ngendlela lelizwe lifike ngayo banama home affairs endlini zabo. Bakwazi ukuprinta ama license South Africa. Bakwazi ukuprinta ama ID as a South Africa. Bakwazi ukuyiprintela bona ama certificate. Bakwazi ukuhlona isystem yase home affairs, baklone isystem yakwa foreign affairs. Bese bezenzela bona becharge imali. Abangayikwenzanga lokho bazokhokhela izitafu zangaphakathi uzenza lokho. Yicala le nto leyo. So into engiyisho ke mina ukuthi ke njengamanje lawo ma permit awe expire yini ukuthi osemthethweni
nongekho emthethweni ngaphandle ukuthi silwe ngaphandle kwempi bangakwazi ukuthi besishayisa ngomoya noma kube lesizini nje ukuthi bevakashe ngoba likho phela izwe lingaphila ngaphandle komunye umuntu wakwelenyiso amazwe mahle ngiphilisana lento lokuthiwa illegal foreigners and legal foreigners chazo lezo zinto lezo abahambe abadingakala kulelizwe siyacela sicela ukuxoxa ezomndeni inkinga zekhaya seziningi kakhulu umuntu nje ngokufika kulelizwe bakwethu siyacela ukuthi akethe ukuvakasha kubo naye akawushisa impepho yakubo ngoba ngenze ukuthi lamaphatha afika nabo kuyenzeka ushela intombi ukhamwe intombi uphele nomsebenzi kuyenzeka ushela intombi ukhamwe intombi ufe ubulawa abantu kuyenzeka ushela intombi uqomise ube nezibhathu unyanya abantu ngiyacela kanza kwethu ngithi mina njengamanje abantu bokufika peacefully siyacela bakwethu ngibonga kakhulu kumfowethu lo uJomo Wasibili ukwazile ukuthi kuboshwa ama illegal foreigners ngokwe record siyitholile ama illegal foreigners ase China are more than 20 akwethu bese kuba namanye angaza 100 bani angathule ngokwe research ukuthi nawo aboshiwe amanye pounder asiwa eindaweni thizeni kodwa ke uSibiya ngizomchallenge into lezo2 umini uDeputy Minister loyo wala kwaZulu Ngqo uqalele ucelemba ngekhanda lo lapha eNquthu umbazo lona ngamchallenge ngimbona emcimbini walapha ebukhosini emzinyathi sakhuluma naye ngathi mina mfowethu amabhinqa amawasebenzi ngumnandi manje waxaya umthaba inkunzi kumnandi manje waxaya amabhinqa amnithi ayizinkaba yathengwa bolawa abantu kumnandi waxaya nithi nina emateksini ashayela kabi awasebenza amabhinqa ami wena ungqongqoshe owazi inkinga zethu uphi la ogijima khona ukuthi mongameli letha phela abantu ngoba we will do that on a fair practice ngikasha amabhinqa ami uNkulunkulu wami ingane zami ilambile nami ngubaba wenzana ukuthi umuholo wenzani ungabakhaleli abantwana bakho ukuthi abantwana bami balambile akhona bangwazi ukushihlela ngisho amahlaya akukho kusengomhlaya manje akusahlekwa manje zilambile ingane ziyafa zimnyama amarebhela ukuze kuse zidla ama-drugs zingayithandi ziphuza utshwala zingayithandi ingane zizala kangaka nje akayithandi wathembisa kimi wathi ngathi mina at least oma-100 wathi macungwane ekuphele lo nyaka ngizozama noma ngabe u-1250 wamabhinqa aphi lo mabhinqa aphi I'm challenging you ngithi mina promise is a promise ngithi mina ungqongqoshe kagesi wangithembisa ukuthi sizobonana naye silungise indaba sa-Friday sikhuluma ngendaba ye-crisis South Africa ngicela sibonane naye nawe Jomo Sibiya as a deputy minister ngicela sibonane naye ngoba noma singangibheka kanani kodwa izinto siyifuna kini ngoba yinini eniphethe istructure sokuphila kwethu unless the country must go on a 0 degree then we see how we survive just like old days siyolima emakhaya namanje ke ngiyakuchallenge bese ngiphinde futhi ngithi esibili challenge engifuna ukuxwayisa ngayo Sibiya musana ubaba hori nisiqambe lamanga yabona lenkinga le yama feeding scheme lethiwa ukonja kwengane lokuthiwa uyaphakwa uyathululwa kwezwani uphakwe ingane ezikoleni awukwazi ukuthi angazi uma nifundiswa leParliament once you take an oath yokuba umholi umngakho ihlobo zakho ama associates akho labo bantu labo funa befune alternative yokuphila enga-affiliate ku government ngoba there is no way that you can be the leader of the government and not be influentially any decision making concerning any tender or anything yabona ngithi ke mina nganza kwethu awukwazi ukuzochaza emphakathini ukuthi hayi cha sesiwithrowile lapho umngami waye applyele on his own usisiwami waye applyele on his own awukho on his own kulomhlaba esiphila kuwona where there is so much corruption and so much influence. Same thing applies kubaba umfowethu uHlomuka. Umfowethu uHlomuka ukuyiphutha lokho akukhuluma ku TV. Namanje I still repeat and I'm very frank about it. Ukuthi
your associations and your relatives ukuthi waresign ngo2014 kusho wacima ukhuluma lezo zinto ezikhulumayo akusebenzi namanje ngimile ngiyasho ngithi mina umthetho ohulumeni awuvumi le nto. Something applies kubaba uZweli Mkhize 2015 ezochaza ukuthi umkakhe waclimba igagasi wazoshona phezulu wathola itender ka-30 million yakwa agriculture ku-national. Ayikho into on his own. That is corruption. Kube kukhona omama abadayisa amagwinya bahleli ngaphandle ezikoleni endaweni lapha yini ungeemporisha labo bantu ama-co-op abo abantu abakwazi ukubonga abantu abakwazi ukuthandaza abakwazi uku-appreciate siyisizwe sibongayo siyisizwe sivumayo ukukhuliswa kodwa nina nibona ukuthi into efanele sifanele grant necala kumntu 30 years ngisho umlungu wabulala uChrisani i-freedom fight saphuma free manje, but we are still stuck in a dark of no economy. Nganza wethu, where are we going? Ubili umbuzo nganza wethu. Umili umbuzo. Into enjani le? Into enjani nje? Mawuyibuke nje lo muntu into enjani? Washo nosuku khumbula kahle 2011. Hayi, my son on his own. Yini le nto le? Edududuzani wakwazi ukuyikhulela nje uyishonela phezulu nje kuma-hospital on his own. Awuyikho into enjengaleyo is corruption. Unless ke nilegalize-ke nithi-ke hayi-ke umuntu ke uma ngabe kukho ephethe unelungelo lika-10% njengakulamanye amazwe ko-America nobani bani yabo ukuthi unelungelo lika-10% uyidile esuke eyisilile ya cha sakushayela ihlobo lokho phela usebenzele nakusizile yabo. So ke lezo zinto lezi azikho ukuthi labo ngqongqoshe abaningi kangaka abanamaplazi bonke abanemali ihlobo zabo zonke zi-rich kodwa abahola malini. Ngithi ke mina sengiphetha nganza kwethu fike neMbalula hayi mfowethu cha ngiyabonga you are a star, movie star, talk show ukuyibulela kwakho ufike neMbalula wena niyafanele noMalema. uMalema uyakhumbula ukuthi waye youth league walama wena ube uMelusi Gigaba, one of the noble leaders, and then kwalokho uthola ukuthi uyakwazi ukuthi wena nikhuluma mathanda oMalema baba-rich on point engineering nawe eMbalula waba-rich uhlulwa yini ukuthi experience yakho nayo wenze isiqiniseko sokuthi uyasilungisa isimo esikhongolose kunalokho uyaxova unolimi lokuxova wenza izinto ukhuluma izinto nje uziyele ukhuluma iphikisa and futhi you are not an accessible leader. You are the leader okwazi ukuthi usebenzisa abantu exactly like a condom and then you dump them easy, and you have done it several times with different leaders of different organizations, manipulating the system to climb your ladder to the Secretary General position where you are. Uzuphupha ukhuluma ney'ntatheli usuku nosuku. Is there wrong leso? Siyazi-ke mina ukuthi iqiniso kufanele silikhulume elinye. Senikwenzile-ke konke lokho. Sengikhulumile ngento kababa uZondi uMkhwanasi. Noma simula ukungenyela namhlanje naye kule commercial kaMadlangadlanga. Kodwa kukunento eyodwa engithi mina ngifuna ukuyixwayisa kulelizwe. Yebo, sinenkinga impela. Kodwa asikwazi ukungabi ilona izwe uba izwe elingenazo imfihlo. Umndeni nomndeni uneyimfihlo. Umndeni nomndeni uba nezimfihlo zakhona ukwazi ukufika abantu badonsa endlini uthi wena uzalwa yilo baba khangana njalo wena lo uzalwa yilo uzalwa yilo. Leyo system leyo ayisoze yaze sisebenzele ngoba izinto ziyalungiswa kodwa zilungiswa ngokohlelo. Ingakho kunemhlalandlini wakomkhulu kunegundu lomndeni igundu lokuqala negundu lesibili bese kuba nelawo la iphela khona zonke izinto ngoba mangavela amaqiniso khona imizi happy kabi manje lidina njengamanje mangavela amaqiniso amanye angenasidingo ngempela ungashimisi
kube ngisho operate kwezo ngakho izinto kufanele sizibuke uqala kwazo nophetha kwazo sikhule siba amadoda for example ufuna uncoma nje lento eyenziwe uMasimula namhlanje ngimuzwe baye address lapha echaza unpack izimo khona iphuza lishilo wathi ke commissioners ngicela ungaqhubeki ngichazele I can't further explain that as a result of ukuthi I will be teaching others ongikhumbuza ubaba wami ukuthi how to commit and wezubugebengu wathi ke le nto ngikhumbuza ubaba wami engathi yena usengayenza iwunga ngithi mina yini wathi ngitshela ngifundiswa amaphoyisa hawu baba into ephethe kangaka wathi abantu njengamanje amaphoyisa angaza kufundisekile ngani ufuna ukukhuluma le nto uyikhuza igcine kanjalo uyichaze eboardroom mawuchaza abantu labantu hayi uyichaza emphakathini ngoba mawuchaza emphakathini abantu abafuna ukulalela into eyokuphila balalela le nto lena ewukufa mawese ungihlanganisa nokuthi igebe usikhuthela ukuqhubeka benza ama drugs and then yonke lezo zinto lezo wrong and then ubaba ke lokho ukuthi ukhuluma ulinde ngawululinde noma uyindoda wakho umuzi thina isiganyiwe sinesithembu nje esingamadoda angempela hayi amadoda okudlala amadoda nesibindi ngempela ke indoda enjalo idlula ngisho inkabi ethengwa ibulala abantu akho sibindi lezi izinto lezi akho sibindi lezi zinto indoda nesibindi ekwazi ukutshela umbazo omunye ukuthi uyeza omunye finish nayo indoda yithi ke lapha imbongolo lezi ezimbongolo nje into eyenzakalayo ke emveni kwalokho bese ngifike futhi ngigoqa ngokuthi le commission sihlalile khona into ebuhlungu engifuna ukuntshela yona Ningizimu Afrika nkana nani bosoma politiki niyakhumbula yini ukuthi emveni kokukhululwa kwaleliso laseNingizimu Afrika anikwazanga ukuba fair enough ekuthenini man empowerisha abantu abamnyama nizosungula lento ethi uBEE bese niba nesystem yokuthi nizosebenzisana kanjani nabo ngoba phela amaqembu wezepolitiki ngifuna umchazela mina ayahola kuhulumeni ukuthi akhona nje kodwa wona abayiholela ngalo mali ayithatha ibeke le asuka lapha azoyiholela ngemali ngabenza ama services kahulumeni osomabhizinisi njengamanje wonke ama political organization especially iIFP especially iANC ngifuna ukuntshela iqiniso lonke neqiniso lodwa osomabhizinisi onebusiness nohulumeni sebekhathele ukukhuthuzwa usopolitiki usuku nosuku whether kuthiwa khona inkompe ehlele whether kuthiwa khona i-by election okwazi ukuthi khona usomabhizinisi osekhuthuziwe lapho thuyazi udaba sobuye sibone omasipala imali ama-officials azaboshwa amanye azashawa i-depression afe ayikumnandi yini if you are an official employed based on your degree, based on your experience, based on your wisdom, based on your knowledge as an official uqashiwe usuka lapho uzodlala uhudulwe usopolitiki kade wena uyi-qualified a candidate uhudulwe usopolitiki akuhudulwe udakeni akusayinise i-invoice ka-27 million oyazi kahle ukuthi lento engiyisayinayo mhlazana ngifunga ngithatha lo msebenzi mhlazana ngisayini bathubele nenze iqala ayikaze awukaze wenziwe lo msebenzi engosayinayo lo mgwaqo awukho le bhola yikho lamathaka wathengiwe awekho but you are practicing the corruption because of ama-politicians then aphendula ama-officials nawo aba-hoskotheni ama-officials nawo agcine ethanda imali osopolitiki bayakhongozela bakhe imizi yabo bahlale komhlanga bahlale yonke indawo makwenziwe inkonfa bafuna ukuxhaswa makuxhasiwe nabo akaze ngibonke nje izwe lekwi-ground 0 njengamanje thina sifana nabantu yakuthiwa we are in the midst of umkhwanasi siphethwe umkhwanasi under ikhulu kamkhwanasi ngokwe-system ukuthi phela lelizwe alifani namanye amazwe kodwa li-under coup leliyazo if umkhwanasi was a commander wamasosha ngabe lelizwe khona ngabo angitshayela mina kodwa-ke into eyenzakalayo manje esimple yokuthi mangabe kwenziwe i-commission yama-government officials to where they will be under mask bangavezwa ngoba phela niyashuphulana and good niyabulalana
usizo ongaluzwa lapho ama-officials engakanani akuyibona abantu who are responsible wa-finance wa-procurement ey'ndaweni ey'thizeni usizo olungashiwe labo bantu ubuhlungu obuzoya labo bantu asikathi omunye udlela imoto asayini invoice azi ngathi uyayikhokhile qhamuke nje izohleka lapha nje qhamuka isidala hey nami usibani dada uzwa ngohleko lakhona ungathi izimo uqapha inyama umuntu ebhodweni hey I'm fine manje isibhekele nalezo zinto. In conclusion, Cyril Matamela Ramaphosa, Cyril Matamela Ramaphosa, iphoxekile ngawe baba, ngidumele 100%. Ukudumala kwami kuhambisana nokuthi you have been a very unfortunate president. Not a bad president to say, but unfortunate. Awunamgogodla wangena ngasikhathi esibi uzazela umanuva lapha emayini ngendlela abantu vela ngayo kodwa ayithola usuku uhulumeni waphoqeleka nawe ukuthi ubosopolitiki ungayena sopolitiki. Leyo nto leyo yakulimaza. And futhi you are an over consulting leader. You don't take decisions. You are not famous with deciding. Yabona nje ikuza kithi enkandla leyana noma yayinamaphutha la inaphutha khona kodwa yayithatha inqumo. Uthatha inqumo that's being a leader. You must be a leader. Take decisions and be courageous and be firm. And ma uphethile futhi ungasabi ukusho ukuthi uphethile. Manje uzoconfirma into endala ekade ixoxwa oza kwini nomndeni wakho wakwaKhongolose ukuthi vele ukazi ufanele ukuba lapho khona. Uthema ufika isystem ye-economy ethinta abantu abamnyama yashata down yaphela. Thema shata down ama-opposition wonke avuka kuvukela kodwa iStellenbosch bekulokuthiwa nje ihlombe iWestern Cape belokhu ilishayile ihlombe. Ngithi mina njengenkosana yezwe Matamela Ramaphosa, njengenkosana kaKhongolose, njengomshisi wempepho, njengobaba ophethe isihlangu okuya ngesihlangu sikalanga libalele, the first president of African National Congress, njengomfowethu okuya ngesihlangu sikaMandela owamaphezu kwethuna likalanga abalele 27 April 2027 wabeka la isandla wathi, dear Mr. President, I am standing here before you to tell you that today South Africa is free. Ugiya kanjani ngaso sihlangu uyishisa kanjani la umpepho uyoma phambo kumphefumulo wonke kaKhongolose uzowutshena ukuthi awuyilutho after 30 years izwe libulewe yinina uthi abantu abangcono izitha zethu uzophahla izitha zethu uzoshisa impepho yoHelen Zille uzoshisa impepho ye-NPA ye-TA yamanyala asicindezela siphuca umnotho uzopraisa ama-Oppenheimers uzopraisa ama-Roberts. Leyo nto leyo oyenzile ideserve inhlawulo emndenini. Inhlawulo yakho-ke baba ukuthi ushayisa ngomoya ngoba vele niku-GNU nje anikaze nize nezihlambuluko nabelungu abacindezela kabuhlungu kangaka lutho nifana nise njengoba nishade nekatha ontuli bathule nje ngiyayisola ukuthi untuli angamfundisela nokuhleka ngiyayisola uhambe ehleke ekhawula wonke umuntu akho decision akho implementation istanje la untuli nombalule sebe into eyodwa nje manje istanje ubafika nje beyaluza nje manje ke Ramaphosa wazokhankasela uHelen Zille ukuthi azoba iMayor of Johannesburg kwiJohannesburg enkundleni yesigameko udlamandla kaPanyaza Lesufi ngoba phela iANC ayijayina babaholi they are just scattered all over ugodlelweni nje anasi uPanyaza Lesufi ucindezelelwane nje anasi Junda bacindezelwane nje anasi baningi kodwa ngibala lo wale Eastern Cape omunye ophapheme nalo sisi lo kuthiwa umshivuti lo office namongameli naye noma ebuye kukhona izinto lezi abuye naye abe technically incorrect ngazo kodwa okuningi ukushaya kahle ophila kisona sicela siyaphetha nami ngihlama police okuhlaya
kodwa futhi ngiyakhuluma into okuyona anazi ukuthi kwenzelani lokho. So uRamaphosa is the most failure of African National Congress president of all times. And if you look at his heart, he does not deserve to be in that position. He was wrongfully elected. Namanje ufuna ukuhamba uvinjwe yibo laba bangaphakathi abayashaya idadama benzani. Nazi madlangadlanga commission. Lento bengisho ukuthi there will be nothing. Sibabaza no arrest, nothing. Ulinde iG20 uSiril. Ngabe kade ayihambele. Ngakho ke ngithi mina solithatha kanjani izwe? Siqhubeka esinikeza labo bantu. Mina ngazama ukuthi ngiqalaze zonke intaba ngonyaka odlule. But ngabona ukuthi noma kuthiwa ukusha noma kuthiwa kudala noma kuthiwa uchatsholelwa kangakanani, kodwa better the devil you know. Mathukwa kwathiwa ninginike imali. Khona imali ongineyona Cyril? Zero. Imini umuntu ohluphe kunabo bonke abantu. Bonke abantu bashaya idadama bokoduma. Yabo. Baba aphila kamnandi yonke into. Anginendaba ke mina usize ngijwayele. It's my home. So afune imali vele. Angenzi justice mina yola ngalibalela. One day they will know how to reward those people who have fought for freedom and for true freedom of economy. Not like other sellout. Kodwa manje ngithi Matamela, I'm disappointed in you. Lokho kwenzile baba mongameli. Sikuhlonipha kangaka. Ngithi ufike egcineni. Ubulele uKhongolose successfully. Uqede nya. Uyibulele movement of the people who were formed in 2012. Uqede nya. Ulubulele izwe laseNingizimu Afrika. Uqede nya. Umnotho ubulele uqede nya. You deserve all flowers. You deserve all the huge round of applause. You deserve the green and the red carpet in Stellenbosch and flowers flooding to you and to your name for the good job that you have done. But we will never rest as African black skin till we find our economy. And we are washing every corner and everywhere. uNkulunkulu wasiphameni ngithi shembe uNkulunkulu wezinomhlaba ngithi shaka kasenza ngakhona uvuka emalebeni mushweshwe uvuka emalebeni sekunjalo ziyakhala manje Ningizimu Afrika. I thank you Bayingizwe Mlando Chunu, the president of the Nation. The ball is in your court.